Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthuktele uganonwabo obeyisithandwa sika Hillary Gardee umushe zitho neminyaka engu28 wasethula mahashe ngase Bushbuck Ridge eMpumalanga othihlela ukuyovulela amaPhoyisa icala ngokumbopha ngokungemthetho baphinda bamshaya bamlimaza ngesikhulu ihluku. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanibula khona le video. Mangoqala sijoinele likhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_. Uthuktele uganonwabo umliso neminyaka engu28 obethandana nendodakazi kaGodrich Gardee wayengu Secretary General we-Economic Freedom Fighters eyatholakala ibulewe yalahla eLindaberg emva kokuduka ngomhla ka-28 kwenye yezindawo eNelspruit. Lo mlisa usola amaPhoyisa ngokumshaya baphinde bembophe futhi ngokungemthetho. Uthi amaPhoyisa ekuqaleni athembisa ukuthi azosebenzisana nami ukuze ngisize sikwazi ukuthola isithandwa sami uHillary Gardee. Saqhubeka nokuyomfuna sindawonye. Uthi ke ngabe sengithuka ngokuhamba kweinsuku uma amaPhoyisa esesola mina ukuthi mina engimbulela. Uthi ngomhla ka4 kuMeyi ngafonelwa elinye lamaPhoyisa elalizibiza ngomphenyi wecala la ngiyalela ukuba mahlangane kwenye yezindawo nangampela ngasukumela phezulu ngaphuthuma la ukuthiwa mahlangane khona. Ngathi ngisasendleleni laphinde lafona lathi selishintshe indawo. Ngabe sengiya futhi kule ndawo yesibili engiyalela ukuba mangiye kuyona. Ngathi mangifika bangibamba kabuhlungu bangiphosa kwenye imoto ehlobo leVW iPolo. Babeke sebengipheka ngembuzo bangiphoca ifoni yami kanye nelaptop. Elinye lamaPhoyisa labesele ngishaya ngespama lingiphosa nangembuzo lisho ukuthi angibatshela ukuthi ngabe ukuphi uHillary. Ngabe sengibatshela ukuthi ngigcine nini ukukhuluma naye kanjani ngasiphi isikhathi. Babe sebebhala ke istatement baze bangibuyisela endlini ngo8 ebusuku. Ngosuku olulandelayo babe sebengibiza futhi ukuthi angizolanda izinto zami engisishiye kubona ilaptop kanye nefoni. Ngathi mangibuyela babe sebengithatha bengijekjela evenini bangibopha kanjalo. Bengisola ukuthi khipha lonke iqiniso njengoba yimina engaziyo ukuthi uHillary ngabe ukuphi. Uthi ngiphatheke kabi kakhulu ngokuboshelwa into engingayazi ngaphinde ngashaywa ngalimala. Ngibe sengiya kudokotela, udokotela wafika wangijeka uqinisekisile ukuthi ngilimele futhi ngophele ngaphakathi. Ube sengifaka idrip wanginika neminye imithi. Ube sengigqugquzela ukuthi mangivule icala ngaba kwenze kumina njengoba akukho emthethweni. Ukhulumela uphiko lamaPhoyisa azimele uLizwi Suphingi uqhuquzele umlisa lo ohlukunyezwe ngamaPhoyisa ukuba mabeyovula icala abophe amaPhoyisa enza okuphambene nomthetho njengoba akuvumelekile lokho abakenzile. Uthe icala lokuboshwa komlisa ngokungemthetho livuliwe futhi ke lisaphenywa. Kanti ke bafethu lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisa. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ya YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.